Into eyayingenza ngibe ne-force, ngizama ukuphoqelela izinto kwi-relationship, is that ngangisaba ukuhlekwa, ukuthi kuthiwe akalasti. Yabo, sekuneyingane nakulowa mshado akalastanga, manje akasalastanga ku baby daddy, but u baby daddy wangi-honorisha bandla, wayikhipha inhlawulo ekhaya, right? Into engayenza eyaba yiphutha, iphutha elikhulu, even though ngeke ngithi manje ngisafuna kwenzeke, but iphutha elikhulu engalenza was I made a permanent decision on a temporary situation, yabo. Yayidlula yonke le nto, but mina what I did, ngakhatha ama-tubes ami out of anger, kungesona isinqumo engisithatha ngoba ngithanda, but nginokuthi no more, angisaphinde ngizalele muntu. Bayeyisa abafana, ngasho nje ngathi bayeyisa umuntu, akweyisa ukhulelwa ingane yakhe kade ungewedwa. I remember nje ukwedelela engakusho laphaya, ngibuye ngibe nakho ukwedelela nyana futhi nje, hayi nakathi kanyana kuyangisuka. So ngiyakhumbula ukuthi wathi methi kimi, "Usuphinde wamitha, umitheleni kanti wena?" Yabo, ngalesikhathi ethi angiyikhiphe ingane, umbuzo wami ngathi, "Kanti wena ncane, lento yakho eyikhiphayo amanzi kapopo yini?" Yabo, ngasho nje kanje. Ngathi akusemanzi apopo lento, iyamithisa. Yabo. Wathini yena? Naye waqale wahleka. Yazi siya argueisha, siyaxabana. Waqale wahleka, wase kusindlela okukhuluma leyo, yabo, but nami sengikhulunyiswa ukuthi no, uyangidelela ezifu. Manje mina ngivele ngathi, "Ngane, ngene esiswini sami," yabo. No, we were besiba uthula kulento. You should know ukuthi nawe uyamithisa, udangerous, uyamithisa nawe, uvundile. So uma usuzoblame mina ngedwa, engathi bengingedwa kuyo yonke lento, no, akusemanzi apopo lento, iyamithisa le, ngasho kanjalo. So yeah, I cut my tubes, shame. Ngathi nje ngiphinde kwala, ngisho umama engikhuza impela, ngisho udokotela ekhuza, because ngangingaphansi ka 30. Like wakhatha without even consulting someone ukuthi Angifuni ngiyokwenza ukuzwa. siphi isinqumo? Angifuni ukuzwa, yabona kona ke ngami uma ngingathatha isinqumo nje, siya, I stick to leso sinqumo, qedile. Futhi ngikusho lokho very calmly, angizingidingi ukulwa, ngizosho nje kahle. Mina by nature ngiwumuntu ocalm, ngiwumuntu onamahloni.